Anya ifaka khona. Eh? Ilapha nyana ne? So ifaka khona manje. Lahlela lapha yana. Bathini. Bathini bona.
I need this bagame. I'll bagame, man. I'll need this bagame. When you fed I need this bagame pezu. Zakipa pezu. Nemali pezu. Nenzondo pezu. Mafika pezu. Uhlala ungasuki ucela ibusiso zokuhlala phezulu awuphakeme phezulu ziyakhipha phezulu nemali phezulu nenzondo phezulu awufika phezulu uhlala ungasuki ucela ibusiso zokuhlala phezulu awuphakeme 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 Tango. Asing lungisa something. Kingi. Ingi. Eh? Oh, why unshebile wena? Unshebelang. Akukoloti mbus. Mara na akukoloti. Akukoloti next. Silo ko buphilo. Ka ukolotan. Manje unshebile. Kicheria hauna. Kicheria hau. Yo, unshebile ngina. Eh? Samphaphela mina. Salika. Yazi umbooks ne. Nyabuya. Ngeke. Ngisayolungisa something. Ngisayothenga something. Tango. Sayolungisa something for imoto. Yes! Tango.